Uyabuza umthetho. Shh, lalelani, lalelani. Uyabuza umthetho. Ngabe uMahlongwane uyamthanda na ubhuti wendaba enkulu? Uyabuza umthetho. Uthi ngabe uMahlongwane uyamthanda na ubhuti wendaba enkulu? 3. Uyabuza umthetho. Uthi ngabe uMahlongwane uyamthanda na ubhuti wendaba enkulu? Eyami impendulo, shame, angiyazi. Angazi noma ngithi waqala izitha noma ngithule nje ngithi du. Mangiphiwe Nkosi nami lo luthando.